So dali ngomogcina abantu bazosizamale bafowethu. Ekubaleka kakhulu umyalezo esifisa ukuthi sodlulise namhlanje ukuthi iphuma kwabuningi nothenga amathikiti nize emcimbini ngey'thuzi kaNovember. Lapho sobeselenzela khona into amehlo namhlanje sovela nje sithi sanibona asihlangane khona. Sidlala yephi ngoma? Ayakunizwa. National anthem. Kuyazenzakalela. Sidlale yephi phela. Uthi yazenzakalela.
Ziyakhala dali. Ziyakhala dali. Alensabe sikosana sisi. Ziyakhala. Ivule. Wow, no manga butando milang lazinda jani. Hey, no manga butando milang lazinda jani. Hey, no manga butando milang lazinda jani. Milang tando. Hey, wala butando. Yeah, tando. Hey, wala butando. Yeah, you know tando. Wala butando. Yeah, na mga butando milang lazinda jani. Oh, na mga butando milang lazinda jani. Milang tando. Umangaba bafana bekushala uthi Umangaba bafana bekushala uthi Uthi mina ngithathe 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 Uzo dali batele ubatele ukuthi Uzo dali batele ubatele ukuthi Ubanisele rege ubatele ukuthi thathiwe Ubanisele rege ubatele ukuthi thathiwe Weqile. So, ngasebenza. November. Gcwalisa spin kick. Gcwalisa spin kick. Hello, Hobbs. Uphakamisa useve. Mbathe mnganami. Phakamisa useve. Phakamisa inambalo. Ubani isikhokho. Ubani obengalana. Ilapho nje nisegranda ngithi. Niseshapa ngithi. Nimnanda ngithi. Angangiphinde ngibuze estage ukuthi ena aniyazo lento ethandwa abaculi ukuthi are you there? Lo mbuzo ngagcina ukubuza eGoli. Athi ngithi ngiyabuza are you there? Zashihlwela sathi yebo. Wakhona yedwa esebekela wangibuka nje. Ngaphinda are you there? Wangibuka ningini ikhanda. Bathe mabethula wayesebuza. Umthetho wakho uyangoma ubuza ngoba ungasiboni noma uyasidelela. Ngagcina lapho ukubuza lo mbuzo. Yiko ngithi nje nisegrand. Sengibuza kanjalo manje. Yabo. Yeah.
Bafethu akasithi ukuthandaza manje. Ayasithi khona. Akasithi ukuthandaza. Kodwa ngibonile la. Kunamanzi. Awubaba kancane sikhosana yazi. Awubaba kancane sikhosana. Ngibonile abantu baphethe amanzi la. Ayasijaji umuntu bakuthi amanzi ayaphuzwa bakithi. Kungakhathaliseki ukuthi anjani. Kodwa nje ngithi oh phuzayo phakamisa amanzi akho. Kulawo ma phakamisa amanzi akho. Oh phuza. Oh phuzayo. Kulawo ma. Oh phuzayo. Kulawo ma. Oh wagomina. Namanzi lawo. Akade qha. Oh phuzayo. Oh phuzayo. Kulawo ma. Awamanzi. Oh phuzayo. Phuzayo. Oh phuzayo. Kulawo ma. Wagomina. Awuphakade. Athi uJesu angisho la manzi niwaphethe. Glory to Jesus. Athi uJesu angisho la manzi niwaphethe. Right, asivale manje ngane wethu. Asivale manje sizahamba. Siphethe insizwa la. Anithi kanje. Was. Hey. Angibodo zani was. Osana. Hallelujah. Hallelujah. Are you ready for Lungelo song? Simbizi Lungelo. Sambizi. Emva ka Lungelo. Khuzani, are you ready for uJumbo? Sivala ngomthandazo. Sivala ngomthandazo yebo. Asibale sonke bafethu. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lungelo. Ambelela mngani wami sophumelela izwa ngami lento ngethu sinikiwe sobuya kusasa ngamanye amandla bambelela mngani wami awungithi mina sophumelela izwa ngami ngoba phela entonge yethu sinikiwe sobuya kusasa ngamanye amandla. Everybody sing, say oh Nkosi awizwa imithandazo yabantwana bakho awuyehlisa umoya wakho wempu yebo izwa imithandazo yabantwana bakho Nkosi awusikelela. Let's go, Skosana. Sanbanani. Yabona ke manje. Ngifuna kuvele kokoti piano. Are you ready? Are you ready? Yeah. Ay. Ungithathe down. Ingelutho angibeka let's go ithathe down ingelutho angibeka wangethumo ubehaba sishono ngokugcina ngiyangicela yebo ungithathe down
angingelutho ay wangibeka wangenza umuntu qhubeka let's go yay upheka baba abangiyacela uthi asutu abangiyacela baba phela uqhubeka woza ayawuvuma phela ngivumeli nami ayibaqhubeka yeba ingayini ukekho nami ngiyacela phela ngivumeli nami ayibaqhubeka ay ingayini ukekho ayibaqhubeka yeba what's this verse weskwatsa Au Ngelan pineli nami Kitikubela Yabona ke manje I want us to go down. Au everybody wants ay uge wangi ay wangi ay wangi ay wangi sugar ngela sindeni yeah uke wangi thathala wangi beka ay wangi kubeka uthi kubeka baba yeah awunya wosa kwafele wamanzinte kwafele wamanzinte I feel one man's in there. I feel one man's in there. What's it? Kubaga baba yeah. Minanyakela. La. Kona lesi. Awusengiabala. Olopina Senyabala Uti alalo Agabiso Ekubeka baba ye Abanyate Ay Gala fumeni nami Ay kubeba Lalelage Kuna svele sambe sonke Uti 1, 2, 3 Uti Shit Hiwa Ayaw nyaga sa ibon Ayeye Khuzani ayeye Gcwalisa ayeye Asihlangane nemhla kathuke bafowethu angithi ni ready Asithi Jehova ekuliminya Jezevula Oh Jehova
Chese fula le minya, ful, aye ful, aye koge, wasa, get some penny some. Saya, uzi. Ingasekhiyake Inkosi kubaliwe amandla iyawadinga uba ngifile ukuba awusilimo sene abangiyahluleli abangiyahlulela ngiya Let's show up to you. Wanna let's see. Oh, Ingoma. Hey, Ingoma, yeah. Ingoma, yeah. I see what was. Memnande pindegay ay inakisiko memnandi futhe kulegay wosa ayebo ingo wasonti asibuyeleke Yazi. Hey. Uyazi uyasathobe. Ngithithi. Sengibone kahle. Sengangena nesikhulu sami esontweni manje. Hayi. Usukuzo phuthu. Hayır, Ay, dale.
zothi ayiyeke Ngoba kunjani ngeyithu? Hey kodwa uyasirobha uJumbo. Ungangithathisa ngibeke lapha. Ngithi mina usebukisa ngathi ke manje. Phela thina siyahlabelela siculi. Kunomehlo phakathi kokucula nokuhlabelela. Ake nishayele lo mfana kaHlongwane ophuma la ihlombe man. Hayi suka. Ake nimphane ihlombe lo mfana lo. Ulungelo. Yabona le ngoma yakhe le. Ungithathe down. Yabona ke le ngoma iyasupha ngoba masikhumbule emuva sivele sifikele izinyembezi. Thina ke esakhula ukhuthu silibamba kanje. Silijaha ngoba lisashisa lingaze liphole ngoba mase lipholile ngeke ukwazi ukudla lodwa ufuna ukuphuthume esashisa. Khona uzokwazi ukudla lodwa bese wehlisa ngamanzi. Maye nokubona shaya le ngoma ke inyembezi ivele ibuye zithi. Ngoba sesikhumbula lokho ukuthi besingelutho. uNkulunkulu njalo ke nawe ungalinga nje uyingabaze lapho khona. Yebo. Ungalinga uyingabaze. Ufane ne-charger yefoni. Nkosi yami i-charger noma ngabe kuthiwa isiguge kangakanani kodwa iya-charger. Iya-charger. Hayi konke ifuna ngiyeke manje. Asibize uJumbo ngeke. Hayi. Ngoba le ndaba ine-charger Nkosi yami. Charger. Hawu bakithi i-charger. Charger. Oh uyithatha uyibuka i-charger uyibuka uyithi. Yebo. Uyibuka nansi iphethe umfethu nansi. Ayiseyintsha le. Hayi seyintsha le. Ese fresh. Right. Bafethu, are you ready for Jumbo? Are you ready for kunyakaza? Yebo. Yeah, akasembiza uJumbo bafethu. Khona wasemzimkhulu. Miso 5, misa kanje. Siqala ku10 sonke siyabala. Ningazi rope siyayivala manje. Asiye sonke. Wozani izandla bozi. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Jumbo. Ushobile uJumbo bhaza mna sedwa sibisi esabeka salapha simakade lapha sobutuluka ushune mashunane washuna isilwane unabo nabo sibese batha unazima unkulunkulu zokana zokana kanyanga zakaza buzula noma kwethoda uma namanje ukwazi ukwenza mina kwasi isabula ngeke vele umesisi uqotha udike nono sabana makhulu thina ukhofa kandayela sanibonani akasambe sonke akaboni izandla kanje awunaba benziwa izinhliziyo ayeke basamukufanela awunaba benziwa umoya ayeke basamukufanela awunomungangela ngomhlabuyalingana awusoze uphumelele ngoba mina ngangaloze wakho awunomungangele ngosabile awusoze uphumelele ngoba Gcwalisa Pring Picnic ufuna sishayele ngoba sisuse wesomandla uzuqina impilo yami wase ewuphinde ukhusela umbaya wami yayibina ngizohamba ngithanda kuwe
Say 5, 4, 3, 2, 1. Samba. What's up? Say, can you feel it? Say, can you feel it? It's Santa Miami. I Jumbo, I. Ja, man, de plastic compost, de sokken, man, de plastic compost. Dat was ook banger. Wat? Ja, man, vroeg man, de Santa, sokken. Papa, dit is het.
Lungelo.